Asikubiyele somwele Pastor unelochaza ngobupo okwena ufanele ukuthi yaqikelela ukuthi inamba isesa ngokuyimember i-channel kuphela. Sina 50 members njengamanje. Siyacela ukuthi nabanye bojoyina umkhankaso. Ngiyalekelela kakhulu-ke ukuthi ube ngophonsayo kwi-channel ube ngonikela kwi-channel alelani ukufuna nje ukusizwa kuphela kodwa ungafuna ukusibuyisana njawo. Sibheka la ulondiwe inamba isenza ngokuyimember. So 9:5 on WhatsApp. One from Monday to Friday kuphela. Sibheke la londiwe ngema sawona pastor. Uma kuphaneleke phakathi sibayeni chazana. Unisby is a crawl. It's where cows or goats are kept for safety. One, ngokwesintu uma uphupha olele. Kuphoqa kakhulu uma olele isibayeni. Lokho kusho ukuthi-ke kukhomba ukuphepha nokuvikeleka okuthola ngenxa yokuthi umsamo omuhle futhi wena unguzungezwe izidalwa ezokuqaphela. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha olele kuwuphola ukuthi umolele esibayeni. Lokungaphezu ukuthi kungenzeka umbethwe ukhonyisa ukuthi ungowakulo muzi futhi izitshalo zakhona zikwamukele zikwengamile. Number 2, kuyenzeka uma upholele kuwuphola ukuthi umolele esibayeni okungasho ukuthi kungenzeka uyakhonyisa ukuthi-ke umbethwe izitshalo zalowo muzi futhi unalawo mandla negunya lokuthi ungawunyakazisa umsamo noma ungasondela wona kulo msamo wakulelo khaya yabona unyakazise uma kuthenyelela. Number 4, kwabanye-ke uma uphupha ulele kuwuphola uma ulele lapha esibayeni. Lokho kungabuye kuveze nje ukuthi-ke umuntu ozokhula abe nodumo namandla ulandelwa abantu abaningi singathi abantu abaningi emkhakheni wakho-ke. Siyabonga kodwa-ke iba onikelayo kwi-channel iba owesapothayo i-channel ukuze nawe ukuthokozele ukukhuluma nathi.